Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asizikhumbuze nje ngibhale la igama lethu lama-derivatives ukuthi siyazi ukuthi yini ama-derivatives. Siyazi ukuthi u-d wethu over dx wethu usipha u-x squared noma d no dx enzansi basuba no x squared usipha u2x bakuhlangene. Siyazi ukuthi ngokomthetho u-dx kube no dx ezansi kube no x squared plus 1 uzosipha nakhona u2x. Siyazi nje uma ngiqhubeka konke lo ngikubhalayo uma sifaka u2x sithi plus pi siyazi ukuthini kusiphani. Uyakhumbula ukuthi bekuno 1 la phezulu base kuno pi kusiphani kusipha u2x nakhona. Siyazi ukuthi ama formulas ke siwasebenzisayo lawa ama kanjena vele uma sisebenza ngalezi zibalo zethu zama derivatives. Kodwa ke manje asiqale sibhekisise kahle ukuthi ithini formula yokuthi lana baku plus c kuba yini nakhona simelo bani simelo u2x. Sifuna nje ukuzikhumbuza ukuthi ama derivatives vele ama formula khona ukuthiwani ngawo phambi kokuba sithi ukubheka ngale kwama antiderivatives. Athi ngibhalela antiderivatives. Bangithi antiderivatives kusho ukuthi hayi ama derivatives noma izibalo ezingafuna ama derivatives ngendlela ame ngayo noma into ezwakala kanjalo. Ngizozama ukuthi ke sike sibuke lawa esinawo vele manje base siyeqela siye ngaleka antiderivatives sibone ukuthi kwehluka kanjani. Asibone Ese sizibuza umbuzo nje. Sithi yini u2x? Yini i-derivative ya 2x? Wenziwa yini u2x lona we-derivative wenziwa ukuhlanganiswa yini? Asithi ngabheka la sithi ungabe uhlanganiso u-x squared ngabe ku-x squared plus 1 ngabe u-x squared plus pi. Ungabe nje uhlanganiswa izinto eziningi. Singathanda ukusekela ke sithi x squared plus c njengoba ngidwebela la ngomugqa wami kumele esingathi i-antiderivative. Ukungayifuni i-derivative noma ukungayisebenzisi noma ukuyisusayo noma ukuyala i-derivative anti njengokuthi bawu4 kusho ukuthi uyayivuma into bawusu anti kusho ukuthi uyayiphika awuyivumi. Ngakho ke base sikhuluma ngama derivatives kusho ukuthi awavunywa noma awafunwa. Asibone lana uma ukuthi sinesimo esinjengalesi sika 2x no dc ngizothi equal x squared plus c. Ngikusekele lo engisebenza ngakho. Ngithanda nje ukuthi ngisekele ngoba phela sesekukuningi ukubhaliwe ngazi umuntu adideke. Uma sesimeni ke sinjena ke ngoba uyabona ukuthi lo 2x wami dx ongithe equal to x squared plus c. Uyabona ukuthi ukuyihlangothi la sikhuluma khona ngama antiderivatives ethu. Singagoqasa uthini ke u2x dt? Singathi ubizwa ngani? Singathi uyi-indefinite integral. Siyaqhubeka umbuzo wethu of 2x. Singakubiza ngalokho ukukhumbule sowenza okunye.